ezinye izinto angeke ukwazi ukuzinqoba uma ungagcwaliswanga amandla kaMoya Ingcwele. Amandla kaMoya Ingcwele akha lento okuthiwa i-character. Hayi ngiyazi ukuthi baningi abantu ba-gifted kodwa bancinci abantu abane-character abanesimilo. People are gifted today, but character, thina sifuna ukubona i-character kaKristu. Noma usuprofetile kodwa sifuna ukubona uKristu. Noma usuhlabelelile kodwa sifuna ukubona uKristu. Umoya Oyingcwele unikeza i-character. Character. Nkosi sigcwalise Nkosi. Siphinde sigcwalise futhi. Sidinga i-character entombini zethu. Sidinga i-character kubafana bethu. Sidinga i-character kodada bethu. Sidinga i-character komama bethu. Sigcwalise futhi. Sigcwalise futhi Nkosi. Sigcwalise bawo. Sikhumbule Thixo nasensukwini zokugqibela. Sigcwalise futhi. Oh mama. Ngizwa amandla kaNkulunkulu egcwele kule ndawo. Ngizwa usomandla egcwele kule ndawo. Ngizwa kukhona othethayo athi Thixo sigcwalise. We need the character. We need isimilo. Sigcwalise futhi. Sigcwalise futhi. Sigcwalise bawo. Oh ya baba. Reprakashata bahande. Riba baba yandele bebesiaka. Kloro baba shatala baba usika. Feel us. Feel us. Feel us. Feel us. Sigcwalise futhi. Sigcwalise. Mhlaba siphila kuwo Thixo udinga abantu abagcwalisiwe. Ixesha siphila kulo lidinga abantu abagcwalisiwe. Sigcwalise. The Holy Ghost. Power. Fire. Power. Intambiso. Shekebe sande. Liprakashiata. Mokondo lobosante. Riprakashiate lebebosika. Sigcwalise. Kwalisa Nkosi. Kwalisa le mpilo. Ukwalisa le mpilo. Kwalisa.